qinisile ngithi kuwe uma umuntu engazalwa ngokusha angewubona umbuso kaNkulunkulu. Lalela uphethe isonto nemali uNikodimi. Ningalela uphethe ini nemali nesikhundla sikahulumeni. Uyahlumayela uyangcwaba. Kodwa kungcwaba umuntu ongayi ezulwini. Funda. uNikodemu wathi kuye umuntu angazalwa kanjani esemdala na? Nayi into exaka abantu funda. Angangena ngokwesibili eswini sikanina azalwe na? Yebo. Waphendula uJesu wathi ngiqinisile ngithi kuwe uma umuntu engazalwa ngamanzi nangomoya angengene embusweni kaNkulunkulu. Ma umuntu engazalwa ngani khulumani? Ngamanzi Nangani? nangomoya Angangene kuphi? embusweni kaNkulunkulu. Akuthina kumanje bakufafaza esiphongweni. Uyabona ke manje uphambana nentando kaJesu. Yebo. Funda. Lokho okuzelwe inyama kuyinyama naloko okuzelwe ngumoya kungumoya. Ungamangali ngoba ngithe kuwe nimele ukuzalwa ngokusha. Ya. Umoya uphephetha lapha uthanda khona uyaluzwa udumo lwawo kodwa kawazi lapho uvela khona nalapho uya khona. Banjalo bonke abazelwe ngumoya. Nikodemu waphendula wathi kuye lokhu kungenzeka kanjani na? Jesu waphendula wathi kuye wena umfundisi kaIsrayeli awukwazi lokhu na? Uyini lo baba? Angithi usilutho isikole. Aphinda beyini futhi. Kothi khona into enjani Angayazi. ebizwa ngombhaphathiso. Uyabona ukuthi akuqali ngawo. Yebo. La imbhaphathiswe nawo uba nenkani. Ento ongayazi ukuthi yani. Jesu Uzube elder nebishop elikhulu. Kodwa manje awuzange uzalwe lapho. Yebo. Uyabona le ngube ebomvu iqobelise. Oh my God. Ngiyange ingube enjani? Uyiqobele yini? Funda wena. Usafuna ukukhuluma le. ngiqinisile ngithi kuwe sikhuluma esikwaziyo sifakaza ngesibonileyo kepha nibamukele ubufakazi bethu. Nxa nginitshela okomhlaba kanakholwa ningakholwa kanjani uma nginitshela okwasezulwini na? Nkosi yami. Akakho wenyukele ezulwini kuphela yena owehle ezulwini, Funda. indodana yomuntu. Njengoba uMose waphakamisa inyoka ehlane Yebo. kanjalo indodana yomuntu imele ukuphakanyiswa kuba ilona lokholwa yiyo abe nokuphila okuphakade. Ngoba uNkulunkulu walithanda kangaka Yebo. waze wanikela ngendodana yakhe ezelwe yodwa ukuba yilowo nalowo okholwa yiyo angabhubhi 22. kodwa abe nokuphila phakade. 22 nanga indaba enkulu. Funda. Ngasemva kwalokho uJesu weza nabafundi bakhe ezweni laseJudiya wahlala khona nabo wabhaphathiza. Wenze njani? Wahlala khona nabo Wayesenze njani? wabhaphathiza. Manje wena uma ungayibhaphathisweni usho ukuthini? Njengoba uthela abantu nje la esiphongweni ngojeke. Ngibuza uthatha ini? Uthela abantu esiphongweni uthi abantu sebeqediwe. Mfundo 18 no 19 no 20. Spirit 18. Buyela ku 18. Okholwa yiyo kahlulelwa, ongakholwa usahlulelwa. Lokho engakholwanga egameni lendodana ezelwe yodwa kaNkulunkulu. Yebo.
Ukwahlulela kuyilokhu ukuba ukhanya kufikile ezweni. Kepha abantu bathanda kumnyama kunokhanya. Nkosi yami. Ngokwemisebenzi yabo ibimibi. Ngoba lona lo wenza okubi uzonda ukhanya. Yebo. Akezi ekukhanyeni. Ukuba imisebenzi yakhe ingasolwa. Kepha wenza iqiniso uyeza ekukhanyeni. Ukuze imisebenzi yakhe ibonakalise ukuthi yenziwe kuNkulunkulu. Ngasemva kwalokhu uJesu weza nabafundi bakhe ezweni laseJudiya, wahlala khona nabo wabhaphathiza. Yeah. Naye uJohane wayebhaphathiza eNoni eduze neSalimi ngoba amanzi ayemaningi lapho. Ufuna ukubhaphathisa emanzini kanjani? Amaningi. Ojekeni noma sithathe ibhakede. Ngikhuluma nani basi? Lawona nje makwathatha ibhakede waqojozwa kwathiwa manje badlale ngayo. Yebo. Ayenziwa nje leyo nto kumuntu oyakusimakade. Yebo. Uthatha ibhakede kuthiwe Qombo. badlala ngawe nje bakusulela ngamafinyile esiphongweni. Awumbelwa. Ningilalela? Amen. Awubhajatiswa umiswe lapha emvuleni. Ufakwe emanzini amaningi. Hallelujah. Ucwile nezingalo zakho nakho konke ucwile uthi nyazi. Bakhona bazali. Ubizwe igama lika Jesu phezulu kwakho. Oh hallelujah. Usuphume lapho njengaye. Nilalele bazali. Hallelujah. Ngoba sizoyikhuluma le ndaba ukuthi ufuze bani ngoba noJesu wabhajatiswa yena. Yebo. Nisho yena bani? Yena uJesu. Manje wena ungafuni ke umnikazi wezulu ebhajatisiwe ufuna bani? Nkosi yami. Ubani okunikezela izulu ngoba izulu lilodwa. Bakhona bazali. Hallelujah. Ile ndaba elimazayo. Naye uJohane wayebhaphathisa lapha emanzini amaningi. NoJesu wangenisa eJordan emanzini angakanani? Yeah. Bakhona bazali. Iyahlupha ke le ndaba ukuthi uyithole ke manje wena usufuna ukwenza okuhlukile. Hayi mina umoya ingcwele uzongibhaphathisa uhlala ngomoya ingcwele. Wathi uJesu ekhuluma le ndaba ngombhaphathiso noma ungathula noma ungamsho amen. Yeah. Uyakhuluma uJesu uthi lalelani la. Umoya engizomletha nilonifundisa konke enginiyale. Bajika abantu bathi umoya ingcwele uyosifundisa. Uphethe ukugula okuncane okune whisky oyihlanganise nomqombothi. Uma ngempela sikhuluma iqiniso lisekhona yokuthi awufuni ukusho lokhu kwenziwa iBhayibheli. Ngoba lokho esikushoyo iBhayibheli lithi uJesu kwenze konke. Washiyela thina isibonelo angithi manje thina yini ukusihlulayo? Ngoba kufanele sihambe enyathelo zikabani? Izenzo number 237. Ala ku37 sanibonani. Amen. Lenga nginangxaki ngikhuluma noma kubani. Baningi abangishallenge beze abanye bangisakaze emsakazweni bangithuke mhlawumbe engakanani. Ngithi wena udinga ikhokheshisayo. Yabona ukuthi banamagwebo amaningi kanjani. Izenzo 237 qala lapho ufuna. Ukuphenduka nokubhaphathizwa kwabe izinkulungwane ezintathu. Ukwenze njani khulumani? Ukuphenduka Basebenze njani? nokubhaphathizwa Kwabangakanani? kwabe izinkulungwane ezintathu. Wena ngithi angifuni. Labo uthi uyakubo bonke badlule empapha. Ufuze bani? Nkosi yami. Funda. Sebekuzwa bahlabeka enhlizweni bathi kuPetro nakwabanye abapostoli, madoda abazalwane, siyakwenza njani na?
Petro wayesethi phendukani yilona lo wabhaphathizwe Awu. egameni lika Jesu Kristu ukuthethelelwa kwezono zenu. Uqale wenze njani uphela? Phendukani. Ibese wenze njani? Awuphoqa la. Fanele wenze njani? Ibese wenziwa njani? Kunezono ezihlala nje zilinde umbhaphathiso. So wazi ngomlomo ukuthi uphendukile kodwa zenze njani zona? Phela izono ihlakaniphile. Ziyalazi izwi. Ngisenze njani? Sithi siyabonga ukuthi kwenzile ukuthi kodwa ukuthi awukake kwenzi. Babona bazalwane. Funda. Petro wayesethi phendukani yilona lo wabhaphathizwe egameni lika Jesu Kristu ukuthethelelwa kwezono zenu. Khona niyakwamukeliswa isiphiwo sikaMoya oNgcwele. Ngoba isithembiso ngesenu nesabantwana benu. Nkosi yami. Isaba bonke abakude. Bonke inkosi uNkulunkulu wethu yakubabiza. Oh. Wafakaza nangamanye amazwi amaningi wabayala wathi zisindiseni lezizukulwane esiphambeneyo. Nkosi yami. Ngalokho abalamukele izwi lakhe babhaphathizwa. Bonke abanjani? Abalamukele Izwi likabani. izwi lakhe Basebenzwa njani? Babhaphathizwa. Manje wena usala kanjani? Isala kanjani? Wasala nje abanye bahamba bayizulwini. Kanti uhleli nabo enkonzweni. Bahambe bakushiya impela nobasket ungabhajathizwa. Nengane ayibhajathizwa niyangizwa. Amen. Laba abaganga ngengane kuthiwa ingane yoqiniswa umdlalo ohamba nombhedo phakathi. Usumathepha utshele nomubani umtshele ukuthi akezike. Bane ngamasonto abhabhathisa ingane nkuze ukuthi wenzani engane. Awuguli ngengane. Woza phela. Niyambona lo engihamba naye asandona sana. Uyalazi lona igama lakhe ukuthi ubani? Antu lazima umnika amakhelosi. Mayihlala uhlala noma kanjani? Mayilala ekabathini weRora. Uyezwakala? Manje ufunani kulo muntu nje? Yena wazi ukudla nomama. Nokuthi kuyadlalwa makusini. Niyangizwa? Mase ungathatha lo muntu uyamqinisa. Umqinisa makwenze njani? Uqiniswa nabangaphansi ke kwalokho. Uyezwakala? Ephuma nje sisikanela kuthiwa akahamba kumpriest. Ayomqinisa umuzwe ethile. Niyabuza. Ngoba uyakhala nezinya likho. Akakutsheli noma ulambile. Uyezwakala? Yini sihlale nezingane? Angizwile ukuthi bahlabeke enhlizweni. Lona noma ngashumayela ngithini ungahlabela enhlizweni lo. Bazalwane nikhona esontweni. Amen. Angahlabeka thini usisi? Njengoba uyakwazi ukuyifakela umuntu emlonyeni afake emakhaleni afake emlonyeni akukhathazi. Kunjani? Manje umfunani lo? Lona unikwe ingcengce. Yebo. Umfundisi ukuhlala kwaSunday school. Yebo. Hayi ukuthi umfundisele ukuthi akaphenduke, umfundisele ukuthi izwa lihlale kuye. Yebo. Mhlakwasa kuye. Yebo. Uvuka into wamfundisa. Hallelujah. Amen. Sambona sisi. Hallelujah. Siyami. Bayela abadlalayo. Yeah. Usibayela kuba. Ya bayadlala.
bakhona My Jesus. niyayizwa ayikho ke enye indlela yokuya ezulwini le esikhuluma finish amen usuyambona mama asande sihamba kuye siyabonga mama bahlabeke enhlizweni babuza ukuthi madoda bazalwane siyokwenze njani kuyezwakala uyaphendula uPeter uthi mase niphendukile vumani ibhajadiso uze namkelisa isiphiwo sika moya onjani abazalwane bathanda kakhulu apha emoya engcwele bengaphendukanga uyozosebakhundaraza shandara bakhandara makodo kodo handara makara lalela la phenduka ubhajadiso ube njani uzomkelisa isiphiwo sika moya engcwele ungazenza umprofeti uyoqhamuka usumpostoli bonke laba apostoli esikhuluma ngabo babhajadiswa kanti wena umpostoli onjani ongazange ubhajadiswa ngoba nake lokuyinika ikhundla zabantu abakwelinye izinga ungekho kuyo uyilimaza wena ngoma sesiyokhuluma indaba yomuntu ompostoli awuthathi ngisho 2% wakhe kuyezwakala masikhuluma ngomprofeti awunawo 2.5% wena uyahluleka into Jehova kunike yona niyangizwa uJehova ukuhlanganise into yayikoMose nabaprofeti nabapostoli wayihlanganisela uJesu wafakwa kuwo nilalele Amen. uyezwa nje incebo zenkosi kulezi insuku umpostoli usho ukuthi uprofeta buko umpostoli nisekhona kunezinto ezishodayo kuwe uhamba uyikhuluma la funda base first 2 verse 20 ngoba manje inkinga yakho uphatha iBhayibheli awulizwa hayi ukuthi awulifunda awunjani abafana bamanje kulezi insuku ayabafuna ukutshela mina sebambiza ngoDr. Sorenso Dr. Sorenso abafana abanye bayesaba ukuzayini babhalala kumasosha uyesisho lutho umafunda baphethe ivakele lidala hambe etoilet uyochama funda wena base first 2 verse 20 qala ku19 qala kuzokuzwakala kahle ngakho nisayiba bafokazi nezihambi kodwa senimbuso munye nabangcwele ningabendlu kaNkulunkulu yebo nakhiwe phezu kwesisekelo sabapostoli nabaprofeti uKristu Jesu uqobo lwakhe ehitshele kubi okuhlanganiselwe kuye isakhiwo sonke okunjani okuhlanganiselwe kuye isakhiwo sonke manje wena into uyibiza ngompostoli ungayibizi ngomprofeti bayezwa abazalwane wayibiza ngamathathu asezulwini lapha ezulwini benza into ezu50 bayenza benjani bawuyekela khona lokuthi uyathandaza bathi lo uthandaza wakhe samnika indlela afanele athandaze kodwa manje unjani manje thandaza ngendlela yakho yonke lento ihlangane kuJesu angithi ngaphakathi kwayo uJesu uhlala kuphi funda phela wase verse 4 verse number 4-5 qala ku verse 3 ngoba manje lezi zinto esikhuluma ngazo wena ufuna ukuzizwa munye umzimba 1 munye umoya 2 njengaloko nabizelwe ethembeni linye 3 lokubizwa kwenu yebo
Yinye inkosi. Yinye inkolo. Munye umbhaphathizo. Munye ini? Njengoba ufaka abantu umunwe emakhaleni. Omunye eqinisa ingane. Uphethe liphi? Funda. Munye uNkulunkulu uyise wabo bonke. Ophezulu kwabo bonke. Okubo bonke. Ophakathi kwabo bonke. Lalela, njengoba iphakathi kwabo ungene neziphiwo zonke. Nikhona ungene nani kuwe? Nazo zonke lephiwo. Hallelujah. Nisekhona esontweni. Yes. Manje mungafuna ukwenza lezi zinto eziningi into elula kanje ungene emanzini. Nikhona abazali. NoJesu ephakathi kuwe. Yep. Ufuze ba. Ufuze ba. Uya kweli kabaniso. My God. Ngoba lokuthiwa munye uNkulunkulu munye umoya yinye insindiso. Wena ufune yakhe nini? Ubeka isithombe sendoda la. Khuluma isithombe sani? Hayi. Umama lo. Baba lo. Wena baba. Lo baba wakho wafa akavuka ethuneni. Sino baba munye wangena ethu. Usuku lwesithathu wenze njani? Usho ungaphanda phansi ulwe ubheke phezulu. Akekho umolo wako wafa wavuka. Bonke abakhonzwa bavuka ngamathambo amhlophe phansi. Abanye saza phenduka inhlabathi. Kodwa lesikhuluma ngayo uyaphila kuze kube nini? Hallelujah. Bakhona abazalwane. Sikhuluma ngombhaphathiso. Ngale kwalokho ayikho indaba yakho. Ayikho indaba kabani. Futhi akekho la omfundayo la eBhayibhelini ongazange adlule embhaphathisweni. Sanibona engadlulanga kuphi? Amanzi akwenza ube yinto ethenjojo. Amanzi akwenza uqine ezintweni zikaJesu. Nikhona esontweni. Mhlawumbe ngikhuluma nabantu abangekho bahlala le eMonti. Uzuyizwe lento ufunda uFirst Corinthians chapter 10 qala ku1. Ningahlubuki uNkulunkulu njengaloko benza bakwaIsrayeli. Ngoba ngithandi bazalwane ukuba ningazi ukuthi okhokho bethu bonke babe phansi kwefu. 1 Bonke badabululwa. Bonke benze njani? Funda. Bonke babhaphathizwa kuMose efwini naselwandle. Kanti kuya lapho olwandle bokwenziwayo. Babhaphathizwa. Khuluma nami. Uje uvuvula ulwandle obaningi. Ufuna benzelwe njani? Benziwe njani la? Babhaphathizwa. Bakhona abazalwane. NoMose akakwazi ukuhola abantu kanti na kanjani? Akenze njani akadlule kanye? Ayenziwe njani na? Babhaphathizwa efwini naselwandle. Hey. Njengoba emboswe ifu nje babhaphathizwa. Nkosi. Bazowelela eJordan babona noSihoni. Babona nenkosi yaseBhashani. Bathola amandla ngoba sebamukeliswe umoya onjani. Umoya uyamukelwa lapha uphume emanzini. Jesus. Nezilingo zendlela ziyamukelwa uma uphuma kuphi? Awudingeki lapho lokusikhalela mina nginezilingo. Nasengifuna ukuya nokukhona amaphupho maningi enkonzweni bayangihleba ugula ngekhaya. Ezandlile. Ufuna abahlebe ba? Hawu. Kusiyami. Basekhona bazalwane. Amen. Akekho ngezukuhletshwa mayisakhona. Ayithi.
Uyathanda noma indlela yomuntu okholwa ufanele ahlatshwe kakhulu ngokuhletshwa. Kodwa ngeke uma ungafundiswa ngalezi. Oshintsha amasonto azabe u50. Uzofika lapha bazokushaya khona ngejungela. Wawathola ithi bakushaya esontweni. Uzomthola ke ngoba awufuni ukufundiseka. Okay. Njengena uhlangane nalo la. Limdimbe phansi uqala lephendelos. Hleke nengane. Inkinga uwe. Awufuni ukufundiseka, ufuna ukwazi ukuthi endlini kaJehova indawo enjani. Akusindawo yamakhekhe. Nikhona bazalwane. Funda uMakho 9 verse 1. Uba kawuzwa kahle. Mark 9 verse 1 ngapha kuye ku1 verse 9. Qala ngo9 verse na verse 1 funda. Wayesethi kubo ngiqinisile ngithi kini bakhona abanye kwabemi lapha. Abangayikuzwa ngempela ukufa. Ukhona abanye abanjani? Abangakwenze njani? Ukufa. Awu madoda. Uyezwakala. Ubude bendlela kaJehova. Asifi sonke ngezilimi. Ukhona nje abanye abangeke bakuzwe ukufa. Ngenxa ukuthi balale ilizwi likabani. Nikhona. Amen. Bethele uye lapha kuchapter 1 verse 9. Wayesethi kubo ngiqinisile ngithi kini bakhona abanye kwabemi lapha abangayikuzwa ngempela ukufa baze babone umbuso kaNkulunkulu ufikile ngamandla. Baze babone yini? Umbuso kaNkulunkulu. Uyabona mawukhandwa. Ukhandelwa lo mbuso. Oyo ufika odadewenu bekhofa. Ufike nani? Bonke kade bekuhleka. Ila emhlabeni. Hallelujah. Uma usufika uyahluzula. Hallelujah. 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 Nikhona bazalwane. Wezwa njani? Ukuhluzula kwabakini. Ukuhlwitha uphonse lapho ube yinsika yensika. Funda uMakho 1 verse 9. Ukubhaphathizwa kukaJesu. Asona sonke wenza njalo lokho. Manje wena ungafuni ukubhaphathizwa iqoqo kanjani indaba yakho? Ubani ongena emanzini la? Yena umkhonza ngithi. Wena uthawufuni. Khulumani uthawujalo wena. Ufuna uba ikholo linjani? Funda wena. Wathi ngaleyo mihla wafika uJesu evela eNazaretha laseGalile. Wabhaphathizwa nguJohane eJordani. Yebo. Wanela ukukhuphuka emanzini. Wabona izulu livuleka. Ya. Nomoya ehlela phezu kwakhe njengejuba. Yebo. Wavelizwe ezulwini lithi, Lo. wena uyindodana yami ethandekayo. Yebo, ngithokozile ngawe. Nkosi yami. Masinyane umoya wasemqhubele ehlala. Kade kukhuluma uJehova. Kahle kanje bakithi. Uthi lo indodana kabani? Yami Enginjani? ngithandekayo. Wafika wona lo moya kade ubonakala ungena kuJesu. Umqhubela kuphi? Masinyane. Ake sibone ukuthi bayaphi lapha ehlane bayodla ilatshi. Wayekhona ehlane insuku ezingama40. Elingwa nguSathane. Akakhuluma uJehova. Wathi uyini lo?
Emthokozile kodwa manje uyamdedela ulimo ubani? Ungacabanga ukuthi mabuye emanzini kuyoba mnandi. La uyohlokoloza khona isidleke senyosi. Sathane kufanele abuye ngengadi. Kodwa ekuthola ukuthi uqine kahle. Alright. Uyabona lo hamba naye njalo ngemoto. Akakuhleba uzukhumula ibhuku wena. Akasho ukuthi loba ekuhlebele nje ukukhoza mfana umthanda. Akame ngawe 3 years ekuhleba. Umthanda nsuku. Akakuhlebela ukuthi ufe. Uhlebela ukuthi qina babuye emanzini. Sekwehla umoya ingcwele benziwa njani? Badlale ngawe wena uthi mawubuya lapha emanzini ohlala ugcwele badlala ngawe alisho kanjani iBhayibheli? Mawubuya emanzini waqena kahle uyafika umoya ingcwele uqinise kuyezwakala bese kudedelwa ilimo zikushaya niyangizwa zikhahlele ezinye uthi uyaphuma ekhakini bakujikele bonke abanye uzojikelwa na indoda yakho oganene nayo uthi uyafika ithi kunukani la endlini wanephunga nje wabuye ekishini lithi nya mawubuya livele kanti wemasibiya yini leyo indlu nicabane nibange leli phunga ukuthi usangenisela uyilini ngoba simnandi isilingo somuntu oseduze kwawo. Bakhona abazalwane isilingo esikuphi phela ungakakhona ungakasinqobi isilingo eseduze kuphi eseduze kwami. Hallelujah. Ngeke kwenzeke lokhu ungasange udlule emanzini. Hallelujah. Amen. Uyabona umaskito, uyabona umaskito awulingani. Yeah. Uyawazi umaskito? Yebo baba, yebo. Kitos. Akathandi kahle mina uthanda sebumnyama. Yabona yena ngimthandela indaba yodwa ukuthi uqale ecubule emayezana. Walala nje yana mathelati. Adinga ahlala odongeni. Awuyise isilingo leso. Awuyiso yini? Isilingo leso fase ukhalisa inyembezi. Abo uzokhala kahle. Emini uphezulu ukhale ngo2. Uthi uyavuka ushawe isikhathi itekisi isuka ngo6 yestaff. Wena lesi sikhathi uphethe umthwalo. Ngoba ulala usuku wonke. Nikhona bazalwane. Ya, ukhona obusayo uzoqina khona masinyasi. Awusonto uzoba njani? Labo basanda ukushada omunye akushaya nesitayela. Athi wena ngithatha impali isandla sakhe. Ati cha ufuna ukuzwa wena ungamzodi usendleleni yokukhona. Bakhona abazalwane bakhona esontweni. Siyokho kumbalo nje. Kunabazalwane ke abathanda ukuthi bathandaze kakhulu. Yeah. Bengazange baye emanzini. Yeah. Bakhuluma ilimi kakhulu. Yeah. Bangazange baye kuphi? Emanzini. Sebazithathe kulekiwe. Awufundise ezo number 8 verse 12.
funda phela. Zenzo 8, Yeah. 12. 12 qala ku-12. Kepha bathi ukuba bakholwe nguFilipi eshumayela ivangeli ngombuso kaNkulunkulu nangegama likaJesu Kristu, babhaphathizwa abesilisa nabesifazane. Uma umuntu ekholwa wenziwa njani? Babhaphathizwa Akubaleke into wesilisa noma wani? Funda. naye uSimoni wakholwa. Ubani? Ikhona indoda eyayithakatha la. Yayimangalisa abantu abaningi. Niyangizwa enjani? Yayiphethe umuntu okhulumayo le. Mangalisa abantu abaningi phendula isitulo senza umuntu. Ngemlingo yazo. Phela bungayizoqala kuverse 8 ukuthi uyathakathwa la ngaphandle. Kodwa uma befika kuJehova bangena emanzini. Sebehlabeni. Wena uyathakatha bakuthakathe ngomsuzwana abawuthengela lapha esikwereni. Uye ukukhoza. Lo wayithakatha. Qala kuverse 8 phela ufunde. Kwaba khona ukuthokoza okukhulu kulowo muzi. Yeah. Ngokuba kwaphuma umoya abangcolileyo kwabaningi abakhwelwa yibo bememeza ngezwi elikhulu, nabaningi abafuhla ngothi nabayizinyonga abaphulukiswa. Kwaba khona ukuthokoza okukhulu kulowo muzi. Yeah. Kepha kwakukhona indoda ethile nguSimoni igama layo, Wakhona yini? eyayikade yenza imilingo kulowo muzi, isimangalisi isizwe saseSamariya. Uzwa ngathi indoda yenzani? Yini bazalwane? Yabona uma kusho iBhayibheli lithi lo muntu umangalisa isizwe sonke ngemilingo yakhe. Funda. Isimangalisa isizwe saseSamariya izishaye umuntu omkhulu. Abantu base bathi banamathela kuye bonke. Ngoba niyathanda ukunamathela kuKristu. Uyeza nje uJuda. Bamvulela ubani koloma. Esuka lapha eNigeria. Nabheka phansi manje abantu uyaFNB. Banamathela kuye bonke yini? Banamathela kuye. Mangaqhamuka umuntu nje oqhamuka eGhana. Ekhuluma iSwahili la ningawa noma. Ungayizwanga nento ayisho. Oh my God. Akhuluma ilimi lelo, ukhuluma ulimi lobo. Yebo. Funda wena. Banamathela kuye bonke kusukela kwabancinyane kuze kube kwabakhulu bethi lo ungamandla kaNkulunkulu. Ushabani. Usho ukuthi makhulu. Usho Jehova. Usho yini? Isizathu yini funda? Babe namathela kuye ngoba ebamangalisile isikhathi eside ngemilingo yakhe. Ubenze njani abantu? Isikhathi esingakanani? Ephethe ini? Imilingo yakhe. Funda. Kepha bathi ukuba bakholwe nguFilipi eshumayela ivangeli ngombuso kaNkulunkulu Yebo. nangegama likaJesu Kristu, Nkosi yami. babhaphathizwa besilisa nabesifazane. Lo Simon wenziwa njani? Naye uSimoni wakhona, wathi esebhaphathiziwe wanamathela kuFilipi. Sasalikwa. Ikwa masenze njani? Imilingo yenze njani? Ayuma sefikile umafohla. Masilasile. Usala yonke into nothembele. Hallelujah.
mafohlo. Bakhona abazalwane. Hallelujah. Amen. Wakhona uSimoni waze wafika uPaul. Amen. Bese umzalwane. Sekuselikwa mayisele. Yep. Sekusemuntu bamkhomba abanye abaphuza. Bathetha uPaul. Ungenisa kanjani lo mthakathi? Paul wathi hayi papa usindisiwe lapha kuFilipi. Uphendukile. Ngoba abantu uzosindiswa basale nokukhomba. Aningizwe uyasindiswa basale nani? Ohlala bekhomba ukuthi usibani wenza ukuthi wena qhubeka. Amen. Nikhona Hallelujah. Jesus. bakhona abazalwane. Hallelujah. Uverse 26 lapho uthi Ukuphenduka kwenduna yase-Ethiopiya. yini le Ukuphenduka kwenduna wani yase-Ethiopiya. funda Kepha ingelosi yenkosi yakhuluma kuFilipi. Yathi suka uye ngaseningizimu endleleni ephuma eJerusalema ehlele eGaza. Yona ihlani. Nkosi yami. Wayesesuka wahamba. Bheka nansi indoda yase-Ethiopiya umthenwa. Isikhulu sikaKhandake. Ngiyalithanda iBhayibheli liyayithanda ikhulu. Nawuzama ifika esontweni lakho osuke eParliament hayi ngoba sekufika uMinister socela ezosithandazela sivalele. Uzopholisa ikhanda. Wena suthalafana inkosi yakho. Oh my God. It is cool. Ngicela ezosithandazela uMinister so and so. Ezoqala ethi nami bazalwane usafuna ukuthi uzothini ukufaka enkingeni kuthiwa ipolitiki lo funda Isikhulu sikaKhandake inkosikazi yase-Ethiopiya ebiphezu kwengcebo yayo yonke. Ebifikile eJerusalema iza kukhuleka. izokwenze njani Izokhuleka. ikhuleka nje ayazi lutho bangakanani abakhuleka bangazi nabakhuleka bengabhajatiswanga bese bekhala ngokuthi impendula yiko kanti cha khona ungadlulanga khona funda Ibisibuya ihleze enqoleni yayo ifunda umprofeti uIsaya. ya Moya wathi kuFilipi, sondela unamathele kuleyo nqola. osiyana Philip wayesegijimela kuyo. Wayizwa ifunda umprofeti uIsaya. izifunda bani Umprofeti uIsaya. bani kodwa imumzo ukuthi funda Wathi uyaqonda kambe lokho kufundayo na? Yona yathi ngiyakwazi kanjani uma kungekho ngiholayo na? ngathi lento iphethile uma kungekho ozofunda kahle ngeke uyizwe nisekhona uma kungekho ikhuluma lento ngeke uyenze njani othenga wonke amavizini eBhayibheli uzowaphathela inqola uze la inkonzo ngifuna good news ngifuna ukuthi ngifuna isingisi ngifuna lokhu anilethele Afrikaans uzoheheza bakhona base Amen. cha akekho ozochazela nikhona base ungafuna lesindiya angeke ulizwe mangekho kwenze njani Ochazayo. funda Uyaqonda kambe lokho kufundayo na? ya Yona yathi ngingakwazi kanjani uma kungekho ngiholayo na? lalela angithi abantu omhlaba bafuna ukufundiswa bathi bofundiswa umoya ingcwele
lo hambe uyozila ukudla 30 days ukuthi uzilela nawazi baningi abasuka la bayevali siyolanda amandla siyozila khona 21 days baposte yasi ku 21 days hallelujah yo uyayilambisa ufuna amadimoni angene ngaphakathi funda yamnxusa uFilipi ukuba khwela ahlale nayo. Kepha isahlukwana sombhalo ebisifunde ilesi sithi wayesohlatshwe njengemvu njengewudle luthule phambi komgundi walo kanjalo kawuvulanga umlomo wakhe ekuthobeleni kwakhe kwahlulelo kwakhe kwasuswa. Kubani ongalanda ngezizukulwane sakhe na ngokuphila kwakhe kuyasuswa emhlabeni. Kepha umthelo wathatha wathi kuFilipi ngiyacela umprofeti ukhuluma lokho ngobani la uzisho yena noma omunye na kade nayo ukusiludla lo yakule uyafunda neBhayibheli uyayizwa lento ayifundayo isatha akekho njani akekho umholayo funda uFilipi wavula umlomo wakhe eqala kulo mbhalo washumayela ivangeli ngoJesu. Azange ayikwenye indawo thatha lona lelizwa lelavulile ushumayele ngalo ngoba ningabantu abaye bakhuluma indaba ufana nje noma ufika kushoniwe bakhona abazalwane uma uyiqonda into ekhona uyofika ushaya ifebe ushoniwe lapho ushayini ubone kunefebe la awudingi ipapa ushoda ngomalume longena amazinyo ngaphambili akujaye ngesakhiwo ngoba uyazi into ozoyifuna. Omunye uyafika la intombazane iyoshada uzokhuluma ngabafili lento ikhuluma kanjani uningi la isiphaphala sakho singafuna ukubuza funda wena. uFilipi wavula umlomo wakhe eqala kulo mbhalo washumayela ivangeli ngoJesu. Yebo. Kwathi besahamba endleleni afike emanzini. Ehamba kuphi? Afika phi? Funda. Umthendo wathi phela nonke amanzi kwalani ukuba ngibhaphathizwe na. Filipi wathi kuye umukholwa uma unjani umukholwa ngenhliziyo yonke ungenziwa. Waphendula wathi ngiyakholwa ukuthi uJesu Kristu uyindodana kaNkulunkulu. Waqala ukuba owayala ukuba inqola ime behlele emanzini bobabili uFilipi nomthenwa wambhaphathiza. Akubizi ukuthi uzofuna inkomo. Ubizo uvuma ngenhliziyo. Funda ukuthi mayihamba uhamba unjani. Wathi sebekhuphukile emanzini umoya wenkosi wamhlwitha uFilipi. Yebo. Umthenwa kabe sambona. Kodwa kabuyela ngemuva funda. Kodwa wahamba ngendlela yakhe ethokoza. Samba unjani manje? Ethokoza. Bamangala nje ngasesontweni lakhe. Bathi ngabe kwenzenjani? Rejoice in the Lord. I say rejoice. Rejoice in the Lord. I say rejoice. Rejoice in the Lord. I say rejoice in the Lord. I say rejoice in the Lord. I say rejoice. I say rejoice. Waziwa ngamakade ngane besuthwini
sinjani amakati aphuma phansi kombhede Jesus. nabanye ngoba lo muntu asasimuzwe ejabula yini namhlanje jabula kanje Hallelujah. ukhona ukusukile mayifika la Hayi. wafika lathi iBhayibheli akayenzanga neOrox Awubakithi. ujwayele ukufuna itiye njalo kodwa kanolusuka kanjani unemuthwa ujabule Thula ngokwenyawo. umthwalo usukile wokuthi uhlale ephethe iBhayibheli engalazi ukuthi lithini Yes. Oh. bakhona abazali Hallelujah. ngisho umbhabhadisi Awusuka madoda. lapha khona ukusiza khona kunemthwalo esengqondweni ongayazi ukuthi uzoyisusa kanjani Idilizwa amanzi. uyabona uma usubuya lapha emanzini kunezinto oyithandazela kanye uthi ngayithandazela ukuthi uJehova uzwile inyama ithi pho akaphendula ngani ukuthi uJehova unjani akhathazeki manje ngoba lento ayikhulekile uJehova wayizwa Hallelujah. abantu abakuzwanga uJehova kodwa unjani Jesus. haleluya akunike sengifunda la asivale 1 Peter chapter 3 verse 18 19 ngifuna 21 22 Ngokuba naye uKristu wahlupheka kwaba kanye ngezono olungileyo ngenxa bangalungile Nkosi yami uba siyise kuNkulunkulu ebulawe enyameni kepha ephiliswe emoyeni Nkosi Jesu ehamba ngawo ukushumayeza omoya basekuboshweni abakade bengalaleli lapho bekezela kaNkulunkulu balindele insukwini zikaNoah umkhumbi usakhiwa abasindiswa ngawo abayingcosana okungukuthi abayisishiyagalombili ngawo amanzi abanjani basindiswa ngawo abayingcosana ngesikhathi sikaNoah funda uqedanga abasindiswa ngawo abayingcosana okungukuthi abayisishiyagalombili ngawo amanzi ahlale bawu7 yes funda anisindiswa ngawo manje nani nathi sinjani sindiswa ngawo nini khona manje ngawo lamanzi ngokomfanekiso okungukuthi ngombhabhathizo okay kungesikho ukususa insila yenyama asinuka makhwapha masiyana siyavuka ngo-force gas kanti siyofuna la kepha ucela kuNkulunkulu nembezo omuhle ngokuvuka kaJesu Kristu Hallelujah. kuyezwakala amen Yes. asiyilapha ngoba siyogeza insila Yes. bakhona abazalwane siyocela unembezo njani omuhle eish bakhona abazalwane haleluya siyalapha phambi kukaJehova siye emanzini siyocela unembezo omuhle sigezile oh yes Njalo. akekho ufika phatha isaka lama-orange la kuphucukisa akukuhle kwebhajathi zokujayiwa Njalo. kuyezwakala amen siyocela unembezo omuhle ngenxa kaMateyu 3 verse 13 sanibonani Amen. funda sifane ukubhabhathizwa kukaJesu ubani obhabhathiswa kakhulumane esontweni Jesu manje wena unamba bani funda khona uJesu evele eGalile wafika kuJohane eJordan ukuba zobhabhathizwa nguye kepha uJohane wamalela wathi yimi engisola ukubhabhathizwa nguwe wena uza kimi na Nkosi yami Jesu waphendula wathi kuye vuma kalokhu ngoba kusifanele ukugcwalisa kanjalo ukulunga konke khona wayesemvumela
Jesu sebhaphathisiwe wakhuphuka masinyane emanzini, bheka izulu lavuleka. Izulu linjani? Lavuleka. Kunezinto ezingenzeki uma ungakayi kuphi Manzini. nezulu lenze njani alivuleki uma ungakayi kuphi. Uyabona ukuthi uthandazelise ufalelwa nangamafu. Hayi, Nkosi yami Jesu. Ngisho amafu avela ahlanganise kwenzeke lutho. Lavuleka lathini izulu. Wabona umoya kaNkulunkulu ehla njengejuba eza phezu kwakhe. Bheka kwavela izwi ezulwini lithi, lo indodana yami ethandekayo engithokozile ngayo. Lona uyini? Enjani? Ethandekayo. Angithi unikela ishumo wanikela konke kodwa akazesho ukuthi uJehova. Kodwa ukhuluma mawubuya kuphi? Manzini. Bakhona bazali. Hallelujah. Sesivala. My Jesus. Leni uyayikhethela wena. Mhla 5 April okuyiSunday. Yebo. Bawuthi mina ngomunye wabo Nkosi. engimele ukuthi izulu livulekele mina. Ungeza ngaphambili futhi uma ungathanda uhlale. Uma uyizwa yena. Futhi siwusenzele umsebenzi ube lula. Amen. Mighty Jesus. Bakhona abazali. Lena ayinandaba ukuthi abantu bayakubuka. Ngoba uzenzela wena okwenza uzenzela bani. Sengiyavala. Ngithela okwenza uzenzela bani. Uzenzela mina. Mawungathandi futhi hlala phansi. Akekho ulanda isitubeni. Oh Jesus. Okwenza sibiza ukuthi siwe senzele ukuthi sifune transport isazi ukuthi bangani. In the name of Jesus. Igama likaJesu.
abaningi basacabanga uhlale ucabanga uhlale ucabanga kodwa ungaqopheli umndeni ukuthi akukho ofihlelwe konke utshelile abanye bashumayele bangadlulanga kulesigaba abanye bakhethwa baba yikho bonke bengadlulanga abanye sebabaze ikhulu ey'thile basebenzela izwi. Haleluya, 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 haleluya.